Kwenzeke Ntombi mlandweni wena. Uyabo sisi ngingakhumbula kahle i-date but kodwa ngalolu suku okwaqala ngayo i-looting. Thina sasikade silaliswe ngoLwesihlanu eMagani and after kwathi ngesonto basi-discharge. Uma besi-discharge as singenayo i-transport yokugoduka nga-request u-Uber. Uma ngi-request u-Uber umnikazi u-driver u-Uber aqale e-police station kwathiwa ngaze kufuneka i-permit ukuthi akuvimba amasosha kanjani. Kufuneka i-permit ukuthi akwazi ukuza eMagani asho ukuthi uzolanda i-patient. Ayithola u-driver leyo yinto uthathe efika kumina afike vele sengimi ngaphandle kwila kuphunywa khona. Uma efika u-driver singene emotweni khona umgaqo ngaze kuthiwa i-Stone Bridge what okwaqhamuka khona abantu ababamba ngemoto i-hardboard emhlophe noma ngayinakanga i-number plate ngemuva kwahleli amaphari bese kuba yibona abadrivayo. Wafika bacela u-driver wemoto ukuthi cela wathi u-driver nithi angehle kanjani because ngine-permit esho ukuthi ngizolanda i-patient bathi asisenendaba thina nalowo permit. Bamshaya u-driver phambi kwami ngiphethe ingane no-3 years izothi 3 years ngoNovember 10. Uma ngiyiphethe leyo ngane umbuzo wami uthi yona bayidubula kanjani into no-3 years? 3 years ungayidubula uthini? Mina nakhu la bangidubula khona ngifakwe i-TV la onyaweni ngize ngabashuthela abanye. Sathi kuya ngakusasa sizohamba ngeveni yasemthembeni sizovula icala lana basitshela ukuthi bona banezinto ababhizi ngazo kufanele bayi-attend. Saxosha ukuxosha kodwa yami ingane angiyingcwabanga angaleyo ukuthi wawunjani umngcwabo wayo ngoba kwakukhishwa inhlamvu la kukhishwa inhlamvu ubona ngishuqula iduku ekhanda nginenhlamvu mina la yashaya imbambo ngihamba ngayo mpotsho igazi.